Asibingelele abazalwane gameni elihle neliphakeme lenkosi yethu Jesu nakulolu suku bathandekayo siyayibonga inkosi esihambe nathi kwaze kwabala. Ngiyacela sivulele inkonzo ngomkhuleko. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onamandla onke, mdali wezulu nomhlaba nakho konke okukuwo. Sikunika udumo lungolwakho lukufanele. Sikelele inkosi saqala nansi inkonzo, siyacela inkosi uqhubeke uNkulunkulu uyibusise ngesibusiso esivela kuwe. Moya kaNkulunkulu bakube kuhle kithi, sixhumana inkosi nabangcwele, sixhumana nabezulu ngegama lika Jesu elinamandla wonke. Sibopha yonke imimoya emelene nokushunyayelwa kwezwi lakho. Siyakhulula amandla alo ngegama lika Jesu umsindisi. Siyabonga sibusise inkosi ngoJesu umsindisi wethu. Amen. Bathandekayo egameni lenkosi ngiyacela ba senzele abantu bonke umkhuleko singakangeni enkonzweni yezwi. Ngicela sifunde incwadi kaTimothy isahluko sesibili, incwadi yona yokuqala, first book of Timothy chapter 2 from verse 1. I urge you first of all to pray for all people. Ask God to help them, intercede on their behalf, and give thanks for them. Pray this way for kings and all who are in authority, so that we can live peaceful and quiet lives, marked by godliness and dignity. This is good and pleases God our Savior, who wants everyone to be saved and to understand the truth. There is one God and one mediator who can reconcile God and humanity, the man Christ Jesus. He gave his life to purchase freedom for everyone. This is the message God gave to the world at just right time. And I have been chosen as a preacher and apostle to teach the Gentiles this message about faith and truth. I'm not exaggerating, just telling the truth. In every place of worship, I want men to pray with holy hands lifted up to God, free from anger and controversy. Inkosi ayibusise izwi layo. Masithandaze njengoba lisho izwi lenkosi. Baba wethu ongcwele, siyathandaza Nkosi egameni lika Jesu, sithandazela bonke abantu ababekile ebusweni bomhlaba. Siyabakhulekela einkingeni zabo, siyababongela, siyababongisa kho konke abaphumelele kukho. Konke okuzingxaki zabo sisanazo kuwe Nkosi. Izwi lakho ke Nkosi lisilawula ukuba sikhulekele namakhosi ukuba sihlale kahle ngokuthula nangesizotha esipheleleyo. Siyabakhulekela ke Nkosi obamisile ezikhundleni bonke obabekile emagunyeni. Imibuso yonke imisile emhlabeni wonke kusuka emazweni akude aqhelile nathi, ngoba kuwena kawaqhelile aseduze kakhulu, ngoba umhlaba ngokaJehova nakho konke kuwo. Moya kaNkulunkulu siyabakhulekela uba isibusiso sakho sibe kubo kakhulu kumambulu uJesu njengenkosi nomsindisi. Ngena Jesu ekuhlanganeni kwabo bethu ngathi ikhambi lokubusa abantu. Ngeke latholakala ungekho wena. Mabe kurejecta wena akuhambi, ngoba wena uyitshele igumbi, isakhiwo siphelela ngoba kukhona wena. Siyathandaza ke Nkosi, sibusise ngceku zakhe ibandla lakho, abangcwele bakho bonke egameni lika Jesu Kristu. Amen. Siyabonga abangcwele. Singakafundi izwi lenkosi, ngicela ukudlulisa lezi zaziso bathandekayo egameni lika Jesu. 1. Sicela abathandekayo bahlangabezane nenkonzo ehlelwe buholi baka national. Buyihlele kuTV GauTV channel 265
izoqala ke inkonzo ngo12 emini khona namhlanje kuya ku 12:30. Hlangabezana nayo ke ikhona ezinye iziteshi ezosakaza ekseni oTswane o262 ngabavakashela ngo9 lapha ya sicabanga ukuthi nibabonile bathandekayo mina sengimemezela le engakafiki eka 12 to 12:30 iGauTV channel 265. Number 2, siqala imkhuleko kusasa abathandekayo as a region, as Zululand region. Siyakhuleka abathandekayo, sicela uba uNkulunkulu asibonise indlela ofanele basiyithathe kusuka la sisuka kwi lockdown. Uma iuplift lockdown siyaqonda bangcwele ziningi izinto engahle zishintshe nokungahle kube khona. Sicela iguidance from God Almighty ukuba ibe nathi inkosi ezintweni zonke. Siyacela ke ukusho ukuthi inkonzo zizongena endaweni ezimbili esesihlelile. uZoom, i-app kaZoom yona ke sizohlangana kuyo na ku WhatsApp. Kusho ukuthi mangabe nje sisuka post WhatsApp abafundisi bese ba distribute ngama group akhona o WhatsApp emabandleni abo okwahlukahlukana. Lapha kuZoom besifisa abathandekayo uma uNkulunkulu engasenzela umsa ukuba onke ama leaders enkonzo, abafundisi, omama mfundisi, ama organizer, ama committee members nabo bonke nje abazalwane abadala nabakuthanda ukukholwa noma bebasha besifisa ukungena kuZoom bathandekayo. So ithumela ke link eqinisweni seyithunyelwe. Bukani leyo link uma niba nenkinga niyosho bathandekayo, singahambeli kude, singaqheli lezi zinto ziyosisiza. Sawucathulisana nje kahle, ayikabi mawubona khona ukuxakayo usho ukuthi hey mina ngifakeni kanje bazokusiza abazalwane. Singena sonke kuZoom sibonane iprogram yonke niyoyizwa ke bathandekayo. Umthandazo wethu amadatha, thengana amadatha bafowethu o30 rand nje, 30 rand noma kuseyinkozweni bathandekayo bekuvele uzokhokha ngoba ukhokha ukuya uphinde ukunikele enkonzweni. Awusezukunikela manje ngoba lenkonzo izongena ekhaya kwakho, ukufice embedeni, ukufice edining room, ikufice kuphi njalo njalo, ivele ingene kuwe ngqo. So vele nje usonga kakhulu, vele iregion bizohlela umkhuleko uhanjwe sidrive sonke sisuke siye endaweni yethu eyicenter lapha koMsane bese okhokha vele. So yenzani umsa nje ke bathandekayo, sihlangahlanganisa imali, sithenga amadatha kakhulu. Siyabanxusa laba abancane ngoba into zabo lezo online bani nanka kamathuba ningabe ukunithi senivimbile sivimbila nithola ithuba lokuba niparticipate einkonzweni, nihole nisibonise lapha. Here is your chance. Ngenani ke bambani leli thuba ngazandla zombili. Okugcina sibonga kakhulu bathandeka uresponda kwabangcwele positively ngeminikelo yabo bayifake ebank njengoba sihlala siveza account noma isazoyiveza. Siyayicela iminikelo ngoba konke lokhu kudinga imali, angeke senza lutho imali ingekho. Ngakho ke siyathandaza, siphaphatha izandla sithi qhubekani bathandekayo nomsebenzi omhle egameni lika Jesu. Amen. Asiyene ezwini ke lenkosi bangcwele. Izwi ke esilitholayo namhlanje silithola encwadini yesibili iziChronicles, second book of Chronicles chapter 30 verses number 10 to 12. I'm reading from the New Living Translation. New Living Translation read thus. Number 10. The runners went from town to town throughout Ephraim and Manasseh, and as far as the territory of Zebulun. But most of the people just laughed at the runners and made fun of them. However, some people from Asher, Manasseh, and Zebulun humbled themselves and went to Jerusalem. 12. At the same time, God's hand
was on the people in the land of Judah, giving them all one heart to obey the orders of the king and his officials who were following the orders of the Lord. Inkosi ayibusise ukufundwa kwezwi layo. Ngicela sibusise izwi lenkosi. Liphilile izwi lakho linguwe. Liqondisa thina entandweni yakho. Liyasisiza lesinkwa sethu nokuba simile simi ngenxa yalo. Siyabonga Nkosi libusise egameni lika Jesu umsindisi wethu. Amen. Bathandekayo nanti izwi silitholayo emini yasekuseni egameni lika Jesu. Lapha bangcwele Inkosi uHezekiya wathi mayithatha ngoba uHezekiya uzalwa uAhaz. His father was Ahaz. Uma ezalwa uHezekiya uzalwa izwe ligubuzelwe ubumnyama. Ungathi ubumnyama babuguzelele lizwe la kwaJuda bufana lobumnyama obuguzele izwe kulezi insuku zo COVID-19 egubuzele umhlaba wonke ngesikhathi esisodwa. Valeke yonke into bathandekayo, i-lockdown kulokhe yonke into ngisho imizimba yethu yayizwa ukuthi ilokhile manje kune lockdown. Uqhamuka ke uHezekiya kunale lockdown esizweni la kwaJuda kukhona lesi simo ababhekene naso egameni lenkosi. Ngawo ke bathandekayo ngicela ukusho ukuthi uAhaz ubaba kaHezekiya wayebuse kabi, emlahlile uNkulunkulu, walahla yonke imithetho kaNkulunkulu, kwamnyama wacisha ibane esontweni. Abantu abazalwa ngaleso sikhathi bazalwa kumnyama esontweni, kuphumputhwa iqiniso lingatholakali, uxabene ubendle. Abantu ababesesontweni kwangesiba abantu abasha abahlangane nenkosi ngoba wonke umuntu osekuKristu isidalwa esisha. Abantu ababangaleso sikhathi bangabantu abadala bephumputha ingubo bengayigqokile, ingubo idabukile ngoba ingubo yiyo. Uma sifika kuJesu bathandekayo, sifika sigqoke ezimnyama zokulila zasekuhluphekeni. Uma sifika sime kuye ngoba yena umnyango, uthi mina ngiyisango. Umuntu ungena ngami aphume maqeda athola idlelo. Uma sifika kuJesu singena sigunyulwe ingubo zobumnyama, ingubo zokulila, bese sigqokiswa ezokudumisa. Mase sikhona sibe sabonana nonemali asimboni, nonendle enkulu asimboni, nonendle encane asimboni, nosuka kwandlwana asimboni, nosuka endlini enkulu asimboni. Sonke yini esiyunifyayo ingubo esigqoka masisuka kuye. Uyabona ke mayezalwa lomfana kaAhaz ogcine inkosi esehlala esihlalweni sikayise, uzalwa kumnyama ethempelini icimile ibani, kukhonzwa iThixo konakele esweni. Uma ungena yena una 25 years embusweni, angene afunze uDavidi, afunze uDavidi, inhliziyo yakhe ifuna iyalila, iyakhala inhliziyo, ilambela uThixo, yomile. Ngathi wayihlabela ingoma ethi njengendluzele yomela amanzi, kanjalo umoya wami ufuna uThixo. Kusho ingane emhlanganweni, inhliziyo yakhe imcinga uNkulunkulu, abone ukuthi kumnyama, abese eqoqa amaLevi, aqoqa abapriest, ethambani ningene endlini kaNkulunkulu nihlambulule konke neminikelo ezono, nishise nihlambulule konke izinto nezibani, nibeke izinto ayibuyele odeni esikuthandazelayo kule mihla nakulezi insuku, kuba izinto ibuyele la zibelonga khona. Ngoba isitha asihluphi, isitha sinandaba nokusonta kwethu, sinandaba nokwenza kwethu yonke ama activities esonto.
sisusa izinto ezizisekelo, izinto izona ezenza ubuNkulunkulu bube kumuntu nomuntu labazalwane bese behlangana behlanganiswa ubuNkulunkulu. Ukuhlangana kwethu ngokwazana, ukuhlangana kwethu ukuthi umzalwane wakithi sonta naye akwenzi mehluko. Into eyenza umehluko bathandekayo ingubo esiyigqokiswayo mhla sifika kuJesu. Sesithola idlelo iyasilinganisa, ine equalization ingubo. Iyona esidumisa ngayo, iyona esikhonza ngayo, iyona esinikela ngayo, iyona esenza simthande ingubo. Manje masingayitholi ke lengubo ke siyaqhubeka sibe khona esontweni kodwa singekho esontweni, sibe khona singekho. Uweze ke uma elihlambulula ke ithempeli ke lithi maliphela ukuhlambululwa abese ke esekhipha ke ikhori ekhupheke manje isimemezelo, khipha abantu ama messengers ade bahambe baqoqa uIsrael wonke noJuda wonke. Ingakho ke mawusu iBhayibheli lithi the runners went from town to town throughout Ephraim and Manasseh as far as territory of Zebulun. But most of the people just laughed at the runners and made fun of them. Zidunyiwe bathunyiwe laba bantu kuthiwa baqoqwe bezwa la eJerusalema kuzohlanjululwa, kuzophendukwa, kuzotholwa irepentance, kuzobuyelwa kuNkulunkulu uGod oyena odale thina, oyena owenze thina, oyena osindise thina. Bahleka laba, bahleka usulu. Kukhona lencwadi ethi ade ngibuka la ibhaliwe ithi, however from Asher and Manasseh and Zebulun they humbled themselves and went to Jerusalem. Kusho ukuthi kulo emthonseyano khona lapha koIsrael nje bathe fika nje ithuna niyabizwa nonke usuku olukhulu lwephasika, kuvulwa kuyaphendukwa kubuyelwa enkosini. Bahleka bese lithi kumthonseyano wakhona ngoba bavamba bamthonseyana abantu abameqinisweni nabakholwa kho bavamba iminority out of majority. Lithi ke baphenduka ke bona basithatha isimemezelo esilethwa ama-couriers, esilethwa ama-runners lana adelete isimemezelo siyafunwa eJerusalema. Kuthiwa ke bayithoba, they humbled themselves and went to Jerusalem. Bahamba ke baya khona. Nansi ke intshumayelo ke sengiyanga khona kuvuthwa indaba uverse 12. At the same time God's hand was on the people in the land of Judah. Awunanso ke indaba. Giving them all one heart to obey the orders of the king and his officials. Sasikhona isandla senkosi sika Jehova kubantu bakwaJuda. Yini sibe khona? Yini lesi sandla ngikhathazeka kangaka ngaso? 1, lesi sandla yiso esithula abantu imthwalo. Lesi sandla yiso esihlalisa abantu bazinze bathi I shall not be moved. Lesi 3, lesi sandla yiso esigqokisa abantu. Lesi sandla yiso esinikeza abantu 4, ability to perform, ability to serve, ability to worship, ability to sing, whether imali khona noma kayikho banikwa isandla. The hand of God was on the people in the land of Judah, giving them all one heart to obey. Ba ubona abantu beqonda nje, ubona abantu betatazela kuhle komkhwenyana ezoshada. Batatazeliswa isandla. Once isandla sasuka, we'll have a struggle. We will battle to serve. Into eyiningi kwaxatshanwa, kuphikiswane, kubangwe ikhundla, abantu bacabanga ikhundla, wasusa isikhundla. Bahamba abantu balahla amabhuku phansi, abanye ade bengonobhala balahla yonke into kade bekhuthele behla benyuka uthi wena bakhonza obani sebelapha sebesemhlanganweni sebekhona baphethe ama-minute bayafuna. Wasusa isikhundla yombona ngo-12 efike emhlanganweni lokuqala ngo-10. Yini indaba? Uyayiqhuba lento
ikuye lento uyayenza kodwa isandla sonamandla asikho. Silahlekelwe isandla abantu benkosi. Into ofanele basibuyise isandla sonamandla. Senza lesi sandla so sinikeze ability to do what the Lord has ordered us to do, what the Lord has called us to do. Isandla, uma sinethe isandla asikwazi ukuthatha lama orders. One heart to obey the orders of the king and his official who were following the word of the Lord. Sasikhona sandla. Ngamanye amagama uHezekiya wenza le Pasika, wenza lenkonzo engaka esa nemthonsiyane eqhamuka kwaIsrael but kwaJuda isandla sikaNkuluNkulu sasikhona kubantu bakhona ukubanikeza inhliziyo eyodwa yokulalela. Oh Nkosi, buyisa isandla phezu kwebandla, buyisa isandla phezu kwempilo yethu, ngoba isandla masingekho abantu bathwala esontweni behlabelela ngesilungu, abantu bathwala esontweni befakaza ithi ungahlala nomthwalo ngoba umhlaba umthwalo lo kuyathwalwa. Uthwala ukhona ohlabelela athi uyathwala umthwalo wami. Umthwalo uSathane ubeka nawe again usuku nosuku ukuze ufike upatalele esontweni thwele, but sisizwa isandla esisusa imthwalo. Uma isandla singekho sothwala esontweni esihlabelela kumnandi ngomisha kodwa besithwele kubhlungu kuhamba usindwa kufana nokuba ungenitshe lapho onyaweni. Uyabona you are not awuhambi kahle, kukhona izinto engalungile. Isandla sisinikeza ability, isandla sisinikeza ukuba sikwazi ukukwenza lokho inkosi esiyale ngakho. Isandla senza, uyabona ngisho ngabe kuthiwa khona ukubhlungu senza kube khona ukuhleka ngaphakathi. Ngijabule imali ngeke ukudla kungekho efrijini but kukhona lenjabulo isandla ngoba siyangembulela ubuhle nobukhulu bakhe, siyangembulela la kuyiwa khona kubo wesandla, kuletha information kulo nalo bese thola amandla ebese ukukhuluma kuyashintsha. Ukukhuluma kungabe kusaba okomuntu kodwa kube ngokomuntu osandla senkosi siphezulu kwakhe. Makanibusisa uNkulunkulu bathandekayo, umkhuleko wethu nakulezi insuku ukuthi inkosi Jesu ungesikhumbule once more, sandla sakho sibe phezulu kwabangcwele bakho. Lapho sabona khona isandla sekhona abantu bebegijima wagcina kubona umuntu egijima esontweni ethi awasashaya isikhathi sokumkhonza, yangena inkonzo ngekho. Wagcina ubona umuntu abantu betatazela, wagcina ubona abantu makuthi ubufakaza akafakazanga athi hey ngizofa ngeke kulunge ngingakhulumanga. Yini enza lokho? Isandla senkosi. KwaJuda sasikhona isandla sikaNkuluNkulu. Moya kaThixo, moya kaBaba, ngiyabathandazela bagulayo abaphethwe izifo ngegama lika Jesu. Moya wokufaka unasabela ubaphekwa leya impilo yomzalwane, kodwa sikhulula amandla, sikhulula umsa kakhulu, sithandazela isandla senkosi basibepheki kwabo ukubanikeza iability yokwenza ubuzalwane. Siyabonga kakhulu Nkosi, dumo lonke manje sekuyenze njalo, isibuso sakho sibepheki kwabangcwele, sibepheki kwefa lakho. Moya kaNkuluNkulu egameni lika Jesu umsindisi wethu. Amen. Amen.